Yaba fowethu, yikhona kuphi okuyikho makunje? Nenzani lapha eThekwini? Nibamba abazali bethu inkunzi, nifaka ama-uniform. Uhlukephi umuntu ufaka impahla zephara nomuntu ofaka i-uniform makunje? Mina ngibona ngathi amaphara asemandleni ayefana namaphoyisa nohulumeni. Amaphara wonke isiyaluyalo emhlabeni, abantu bayale bafowethu, akukho ukuphumula. Umuntu omnyama usemva komuntu omnyama. Ugogo uyayizamela, iy'ngane zakhe zifika ziyamchithisa, ziyamphuca because lama-fruits ayodliwa yikhulu thizeni, iy'phathimandla. Namhlanje sishaya abantu ababuyele kubo, basiphuca imisebenzi. Jikijiki khona lapho abazali bethu mabezama ukudayisa nabo futhi siyabaphuca. Yini esiyifunayo? Yini esiyifunayo? Ngoba logogo nje le-stock lesa abamphuca sona, I think esika 15,000 or more, 20,000, okuyimali akaze ayibambe mhlambe ngezandla zakhe. Thola ukuthi lesiya stock usithathe ngesikweletu. Anikucabangi konke lokho. Sasa nizovuka nithi ogogo bayaloya, akuhambi kahle emsebenzini. Siya-understand-a niqashiwe, kodwa nani mani imisebenzi yenu niyifundelayo mani. Nisakucabanga yini mase nihleli lapha ey'khundleni emsebenzini ukuthi nifunde ngayo imithandazo yalezi zalukazi enihlukumezayo? Nila enikhona yizo lezi zalukazi. Umuntu meke wasuka ekhaya bafowethu wayozama emgwaqeni womhlonipha. You understand? Hulumeni awusihloniphe noma ukuphi, sihloniphe nje. Hulumeni nje, into ekuthiwa uhulumeni emhlabeni ayihlonipha abantu. You understand? Musani ukulwa ngathi. Musani ukulwa ngathi. Sesikhathele manje lento yenu. You understand? Nifike nishaya abantu nithi abantu baniphuca imisebenzi. Bahambe-ke manje abantu. Onyoko, abantu abadala bakini basale bezama impilo, nibaphuce futhi nabo. Bafowethu ake nicabangeni, lento le isebenze, lento le isebenze lento. Awukwazi ukuphuca umuntu omdala kangakuhle. Isinkwa lesi. Lo muntu ulambile, uyambona uhamba kancane kanjani, inhliziyo yakhe ibuhlungu. Amanyala la engiwabonayo. Akuyona i-content engiyenza la, amanyala. Akuyena uphunga lenja-ke lo. Understand? Umina ngithi amasimba lento eyenziwayo. Lo khiphe leyo order leyo, okhipha ama-order ukuthi imetro ihambe iphuca abantu abazamayo. Amanyala. Mtsheleni ukuthi nithe mlomo kanina. Ngeke uhambe uyophuca umuntu over 60 years. Uthenzeni lo muntu? Ayikho ifake yobhanana. Nika amakule edayisa ofake ibulala abantu. Mase sidayisela thina niyasiphuca. Niphuca omama bethu beyidayisela beyizamela. Ayikho into efresh njengotamatisi othenga estradini because kumele uheha abantu. Understand? Lo muntu lo kuyena okhipha lawo ma-order ukuthi-ke abazali bethu bahlukunyezwe. Nitsheleni ukuthi nemlomo kanina. Ayikho right leyo nto. Awukwazi ukulanda isalukazi esingawo. Uyazi lo muntu yini emxoshe ekhaya? Yini emsuse ekhaya lo muntu? Uyayazi ngoba wona usemsebenzini. Ezakhe iy'ngane mhlambe zafa zonke. Mebheke wena ubona ingane engamsiza. Fika wena uzombamba inkunzi, ufake i-uniform nebhibhi yomsebenzi msunu.